Siyipurpose sithena ake sivuke sihambele indawo ezahlukahlukene. Sisetawuni-ke nje manje eThekwini, ekhoneni likabani? Sisekhoneni lika-Queen noField, yes. Sikhuluma indaba esematheni lezi insuku yokuthi amadoda asezothatha iy'bongo zabafazi. Siyazi ukuthi kuphume ku-constitution, umthetho uphasile ukuthi hhayi noma kanjani amadoda asengathatha iy'bongo zabafazi. Kodwa-ke njengoba shilo ukuthi siseThekwini kwi-CBD sixoxa ney'nsizwa lana ey'the ziyafisa uzokalisa uvo lwawo noma umbono wazo ngale pica abadala. Bafowethu ninjani, niphilile kodwa? Hhayi siyaphila bafowethu. Ngisake ngizwe nganzakwethu uvo lwenu nje njengabahlali nje baseNingizimu Afrika futhi njengama-Afrika ukuthi uthini ukuphala kwenu mayelana nalo mthetho ophasisiwe ukuthi uthi uyindoda yakamkhize noma uyindoda yakwaSokhulu uthatha isibongo sakumuntu wesifazane oshade naye. Uthini ukuphala kwakho bhuti? Hayi, ngibona kuyichilo kakhulu. Ichilo nje ongakazi uzibone. Siyalidayisa kwazi, siyalidayisa manje ngoba uma ngabe kuvunyelwe ukuthi abantu besifazane bakwazi bathathe iy'bongo zabantu abesilisa bazishintshe. Futhi abantu bangaphandle manje sebezoba ne-access eningi la ngoba odade baney'nhliziyo ezinhle kakhulu. Leli lizwe kufanele lisedayisa ngoba amafoni azogcwala kakhulu manje, azojabula afe kakhulu manje. Sazi kajaha abantu base-South Africa besifazane bavele ba-weak, bazosinika iy'bongo zabo. So kwandani lapho, sekwanda inhlupheko le-South Africa. Okwesibili nje, ngeke ukubuze ukuthi uma ngabe sengizoshintsha isibongo, mina iy'ngane zami mazingiyishisele impepho noma ngizozibiza ukuthi ezangabaningi shuthi lento kahlahla into ebonisa izobulawa ubuntu. Kuyaphela ubuntu phela shuthi akho mpepho yashiswa phela manje. Angikwazi ukuthi ngithi kumbe njengoba kumbe mase ngigana sengizozibiza ukuthi sengowakamajosi, ngiyalinganisa. Sengowakamajosi mina kanjani? Iy'ngane zami kuzobeza kabantu, iy'ngane zami uzothatha luphi usiko? Okay, mhlawumbe omunye uzothi la eNingizimu Afrika vese kukhona umthetho othi bonke abantu balingana 50-50. So kungani manje mhlawumbe usuzobona ukuthi lokhu akusalingani naloko okujwayelekile sengaphezulu? Yini elinganayo? Amalungelo abantu. Usho kahle ukuthi amalungelo. Angithi njengamanje bathi nawe nje owesilisa usunelungelo, akushiwa ukuthi nanoma ubantwa othandayo. So wena mhlambe yini ekuthintayo njengomuntu waseNingizimu Afrika? Yabona ama-building wabona egcwele la. I-construction egcwele la. Abantu besilisa bangaka abantu besifazane abasebenza kwi-construction. Nani? Kubantu abawu-10 abantu besifazane beyo-construction mhlawumbe bawu-2 noma bawu-3. Which means bethi ipower yomuntu wesilisa nomuntu wesifazane asoze bayilinganise. Either uyathanda noma awuthandi. Yabo kunezinto mfethu ekufanele uzamukele. Awukwazi ukuphuca umuntu wesifazane ubufazane kuyena. Once wamuphuca ubufazane kuyena usuqedile. Nomuntu wesilisa wamuphuca ubulisa usuqedile ubulisa. That is why wonke amalokhuzana ama-soapy namadrama adlala ku-TV kukhona iy'tabane ngoba bayipromotha le nto ukuthi ingene kuthina. Njengoba sebezosipromothela manje ukuthi abantu besifazane sithathe iy'bongo zabo bazoyifaka ku-TV, uzobona ku-TV ko-generation kobani izobe isidlala khona ngoba ifuna ukufakwa le nto le ngoba khona abantu besilisa bayingothanqoko bazoyithatha bayipromothe le nto bayenza. Ama-foreigner afikela ngaphandle azothatha iy'bongo la angene la ngaphakathi athole ubuzwe la ngaphakathi uvuka izimpi la ngaphansi. Khona izimpi ekuthiwa ama-civil wars, yes. Hhayi-ke siphinde sinikhumbuzise ukuthi sisenhloko dolobha noma sikwi-CBD yaseThekwini lapho khona sikhuluma ngodaba olushisa ibunzi lokuthathwa kwey'bongo zabantu besilisa.